Kubingele mbukano lapha ngasekhaya usandile wakwaNdlovu izingo yama-media. Kubingela ntambama namhlanje. Cela mangabe uqala ukuba nathi noma uqala ukubuka lo mbukiso noma uqala ukubona le channel namhlanje. Usubscribe, ulike, ushare le video ukuze uma sifaka udaba lapha ube ngokuqala olutholayo. Mbukelo wami namhlanje simphathele udaba obulizolo 19 January lapho bakhangela amankangano ngoma. La abantwana baseNdlunkulu bebezoyibuzela kuhulumeni obelethe ithimba obelihamba no baba oWillis Mchunu obezothatha ikhalo noma imibuzo abantwana baseNdlunkulu abathanda ukuthi bayidlulise kuyena ngodaba olusenkantolo noma olukhona ngodabeni lwesihlalo noma lweNgonyama olusenkantolo njengamanje. Sizweleka abayibuzela nginombuzo onkuyangihlupha labendlu ngoba umuntu ufile izinhlamba usuku nosuku Macingwane ngicabanga ukuthi waripotela Macingwane ukuthi nge-29 September ezindlunkulu saba nama-resolutions asubmithwa Macingwane i-meeting la ikhona lapha ekhaya. Waphinda wabuya uMacingwane samtshela one and the very same thing. Inkinga yami ukuthi ngibona ukuthi yinto esasikhathi singaka ukuthi lento ingasubmithwa ko wayedelegate oMacingwane ukuze idlulisele umongameli. Ngicabanga ukuthi ngomsicabulungile manje wayibheka lento basekhipha isinqumo. Lento mina iyangihlupha mina ngaqaphelani siqosana ngingabafaka abantwana. Lento ini sabotage. Ngiyantshela ini sabotage. Eninokuxhaphazeka phakathi. Asikwazi ukuhlala isikhathi singaka sumndeni singazwele. Usuku nosuku lento iyakhula. Angazi noma ngiqonde ukugcina kwenzela lento ayisho umntwana ngoba mina ukuthi ngifuna silwele ikhonto iswini na. Ngoba uma ngaqhamuka nalento izohlupha thina. Mina ngesifiso sami mina ngaphovuqa iketanga. Bengifisa ngathi kuphela uJanuary sibe sithole isinqumo esiphelele esiqondile futhi. Ngiyathokoza. Macingwane ake nginikeze umntwana wasonkweni ukuze mayisephendula aphendule kanye Lesilo ilokazi uGwabini uNdlunkulu wangiphilile umntwana ophinda ngene uNdlunkulu wesizwe umntwana afithinqindi iphakanyiswa zethu ezikwi-commissioner zonke ukuxhwala bazo iNdlunkulu yonke kaMpande nolima likaJama. Ngiyabingelela. Bengifisa nje ukubuza nje wena waseNgonyameni ukuthi hawu nawuthi kusazolandela imithetho yezwe mhlawumbe owaseNgonyameni ukhuluma nge-Bill of Rights lento yokuthi kuyalingana nobantu bayalingana noma mhlawumbe ukhuluma nge-customary law mhlawumbe ukukhuluma mhlawumbe ngo-common law ngoba nabo labo common law they are not common to us ngoba khathi benziwa sasinganawo amalungelo atheni manje ngizolala nokhona no-Cosine Act anginalo ulwazi kakhulu kangako ngoba sisekulahlekeni wona seNgonyameni ukuthi thina sasazi ukuthi nje nakwaZulu sine-constitutional monarchy so kufanele njengamanje kune-guideline esithatha isiguide sibeke as a constitutional monarchy kuwasiphazamisayo ngoba waseNgonyameni lekuhulumeni cishe wayibonela amaphutha lana ukuthi this arrangement nje eyenziwa ne-royal family esingazi ukuthi yayinkanjani silana ngenxa yayo. So I'm very curious when waseNgonyameni ukuthi ngoba makuthi usazolandela umthetho yezwe ngoba phela le mthetho yo-Bill of Rights ivuna uhlangothi lwangale ukuthi ingulube nenje konke kuyalingana ngalale mbhedeni. Kodwa masithi i-customary law sisho ukuthi owendlovukazi ozala ubukhosini esemphiwe enkulu okuyena who's of great wife. So that means that if that's the case it should udaba seliphelile. It's very important to understand ukuthi kuzosebenziswa yiphi format upresident kuyiphi capacity ngoba yikho constitutional monarchy ozobenza izinqumo kulolu daba. Mkhabo ungena kanjani upresident how far yiphi le act le constitutional monarchy mhlambe arrangement that give him the power ukuthi azonquma phela abantu abenkosi udaba njengalolu
ekubeni customary isinqumile yasho ukuthi who is of great wife is the one ayuthi silana ngoba ngifuna ukuchaza lokuba abanye bakade silana ngoba so support ukhangela so support abantu azike lokho support akwenze njalo si supporta ukhosi isihlalo iqiniso ukuthi osehlalweni uyena kumele abuse abe sesihlalweni njengoba sithi bayede nje asibhuqane kunjalo nje ukukhulu ukuhlonipha wena uSingoyameni kuba kuzoze kube nema misunderstanding nime nje njalo ne commission Ntwana Mbongiseni wasosundu umntwana osiphathele uhlelo umntwana waphinda angene umntwana wasiningi lokwazi kwabini Ntombe ngamahlobo inkosi emele ubuholi bomdabu kuzolonke bamaqonga lweNdlunkulu mama Phumulo wayemanje nabesilo nenduna zenkosi nonke kuba khona kwezo zonke izindlu macala my concern is focused in this matter ithi kune court of law kulolu daba izethulo zethuliwe inkantolo yezwe kahulumeni wezwe still your panel you have the power to recommend udaba solukuse court of law. That's my submission. I submit. ukhona umunye usengiyagcina emva kwakhe Dabezithi Ndlunkulu Wabeni Ndlunkulu Ntombela panel abantwana baseNdlunkulu bonke mina ngumntwana Jabu wasoSuthu ngokushada ushadile kaDlamini ngizalwa umntwana Nqadulane ngiyaxolisa nje ukubiza umntwana ngegama akusu ngathi umbuzo noma ngaba umbona ngathi kodwa bengifisa nje ukuthi ke ngiqale lapha ke ngibuza ukuthi singamaZulu sonke la sizokhuluma ngobukhosi ubukhosi akuvu ukuthi ngoba seNdlunkulu kuphela ubukhosi bungoba bamaZulu bonke amaZulu ayalazi usiko lawo lokhu kwaqala ushaka senza ngakhona ngiyacabanga ukuthi uba uMacungwane noma ngabhekisile kuye yedwa ukuthi ngiyacabanga usiko lwaseNdlunkulu nokuthatheka kwendlovukazi uyalwazi ngithatha nje njengabantu baseNdlunkulu ukuthi mhlambe bathathwa umnomzana othile bathathwa umnomzana othile ukuthi uyoshadela khona noma uyokwendela khona kodwa egcineni mase kufike ingane yenkosi ngisho ngathiwa amakhosikazi awu10 uzoenda pha ubani oyena ozozala indlalifa siyididelane silazi iqiniso yilokho nje bengifuna bekhele kungikhathaza ngithi ngoba siyazi ukuthi indlalifa iphumaphi kungani senze into siyaziyo sidunga abantu besilo ngoba ithini esibadungayo iqiniso fanele silimele bona iqiniso sifanele silimele ngenhlanhla umntana aphinda angene usekhona bakhona oNdlunkulu okuyibona esidondolozela ngabo kungani Zulu siphike iqiniso silazi ngoba siyazi ukuthi uma sesifikile sethiwa naye ingane yomntwana ngisho ngathiwa bawu20 indlalifa izophuma lapho angisafune lokho ngiqala phansi bengifuna nje ukubeka lokho nina besilo ukuthi lento isobala uNkulunkulu wasidala sonke wasinika izibusiso sonke saphuma sifumbethe angeke ngisithathe isibusiso somunye ngisilethe kumina ngoba angeke ngikwazi ukusiphatha ngoba ngikwenze njani ngithatha into ngesiye yami ngakho ngithi ke nina bendlovu ngicela silimele iqiniso
njengoba desho umntana enkosi akekho othatha uhlangothi kuphela kumele simele ini iqiniso ithi izwi lenkosi iqiniso liyakusikhulula ngakho sekuyisikhathi bondaba ukuthi kunjani akukho kulwa mina ngisho njalo ukhulume kahle umacingwane uma ethi udinga ukuthi sibe into eyodwa vele sizingane zomuntu oyedwa asingadungeki kuphela asiwuthatheni umlando wethu siwaze eqaleni lapho waqala khona njengoba ngithi nje ake ngisho nje isibonelo esobala ukuthi thina siyazi ukuthi baza abanye baphatheke kabuhlungu ukuthi hawu wase kuyilona ozala indlalifa kodwa ngoba basuke belazi iqiniso bayemukela ndabezi ngoba lemibuzo yonke ibiqondwe kuye ongasho ukuthi uyizwe kahle bese sedlulisela kuye umbuzo oqhamukile wokuqala ukuthi siyawazi ama-resolution angumhla 29 September siwazi kahle ingakho sizowathumela kumongameli asikwazi thina ukuthi singanquma ngawo kodwa-ke ake ngiphawule kulokhu umntwana engathi kuyamkhathaza ukuthi yindaba kuthatha isikhathi esingaka ndaba ezintsha siza la siye kwabanye yiloko nje akukho lapho kangangokuthi mina ngize ngayeka yonke eminye imisebenzi yami ngiyekela nje ukuthi ngoba naku sengicelwe ukuthi angiyendlunkulu ngiyosebenza udaba lweNdlunkulu ludlule luphele ngoba angikholwa ndaba ezinto ukuthi nawe kuba kulesi simo sami ngabe uyakujabulela nje ukuthi uloyokhuluma udaba kungelona lwakini lwesizwe nathi sithanda kabi ukuthi njoba nje yabonye ngikhululeke ngisho enhliziyweni nangabe namhlanje sinalomhlangano wokugcina khululeke ngisho enhliziyweni ngoba le report siyahamba namhlanje akusekho omunye esophinde simbheke amen yiloko ke nje Makeba akukho la umntwana ngathi sike salova khona zange silova ngaphandle kwezikhathi zoKhisimusi bese ihlupha ke lezo ikhathi beyihlupha ngokugula kwami futhi ke halala ngempela phansi hayi ukuthi lasho udokotela wala emahlabathi wala wahlabisa manje ke kusho ukuthi nginaye na umntwana engisola ukuthi khona la ngihamba khona kabi ngamnikeza inombolo kadokotela ayibuzela ukuthi wagula ngempela yini lo muntu wasemachuneni agula Makeba hayi kancane kodwa akukho la sike sabambezela khona udaba mayelana nokuthi khona ama-fraud la ngiyocela ukuthi umntwana alinde i-report bese esho ukuthi kuphi fraud kwi-report lokho nje thina kuyosigculisa ngoba vele yenziwe yithi asikubalekile kodwa kukho la isicabanga ukuthi senze khona i-fraud hayi akukho ngicabanga ukuthi nathi besicophelela futhi ke angazi ukuthi ubani ongathi uzoxoxa udaba lwaseNdlunkulu bese hayi ngizokwenza i-fraud mina kodwa bezoyibamba abaseNdlunkulu ngaphela ekugcineni bazoyazi le report abaseNdlunkulu i-fraud kuzoyenza kanjani ukuthi bayibalekele ayikho ngokwethu ngiyocela ukuthi umntwana kodwa nayiseyitholile naye bese yasho ukuthi hayi mchunu nenza i-fraud lana kuyozwakala ke kangconywana basixoxa into esikhona mayelana nokuthi ke enye into engasangiyisho kahle mhlambe kumntwana ngiyicacisanga sikhona isikhathi la esithi sike sacela khona ukuthi awube khona umhlangano kodwa ngenxa yempilo bengingeke ngikwazi ukuzala mina hayi ngenxa yokuthanda kwami ngayicelela ukuthi cha sihlangane eThekwini kodwa sibe nethimba akwenzekanga lokho Makeba kwaze wathi ukuthi siphindele futhi ngqongqoshe
sesiphelile sethi isikhathi ireport iphelile kodwa ngqongqoshe asikwazile ukuthi abantwana abaseNdlunkulu sibazise phela sesiqedile kanti akuhanjwa kanjalo uvele nje ushaya ibheshu lakuhambe yaqedela usho cha yazinike sesiqedile bese beyazi abantwana sekuzokwenzekani balindeleni nawo ke noma ngabe ngakubona abantwana nawo enza nje uhlelo lolo lilekelela abanye abantu vele kufanele ukuthi ugcine kubona awugcini kwenye indawo vele nje unyamalala ungqongqoshe uyena wathi cha Mculo phindelana emuva futhi niyobafuna phela abantwana eNdlunkulu niyazisa ukuthi senambe nafika la ukuze kwakuthi sikhona la ngoba wenze extension wenze enye futhi extension hayi ngoba kusekhona okunye ngoba silinde ukuthi size sifike kulomhlangano namhlanje yacela bantwana baseNdlunkulu loyo nje umntwana ongasabe nenkinga yokuthi uthathe isikhathi eside hayi ngiyaxolisa akulona uhlelo lwethu asilona asikwenzanga amabomu konke sikwenze thina ngokucabangela ukuthi siyafisa nathi ukuphuma kulolu hlelo umbuzo wesibili umntwana ukhulume ngokuthi ngabe umntwana ukhulumela phezulu kwe-Bill of Rights yini hayi indaba ezitha kulo yamthetho esikhuluma ngawo ayikho i-Bill of Rights khona angibonanga loku ikhona yini kodwa ke ngoba bakhona abazimthetho bangakuchaza lokho kodwa ngesingathi nje sazi ukuthi wona mthetho ofaka uhulumeni ngale kwaloko ngabe uhulumeni akangeni ngabe ubukhosi buyazenzela kodwa kwashaywa umthetho okuyiwona othi uhulumeni kuyongena kanje futhi uhulumeni uyolindela ukuthi ebukhosini lobo kwenzeke kanje okufaka ukulindela futhi nezindaba zokuthi ubukhosi buyokwenza kanjani nalapha ke njoba ngisho ukuthi sichazile na kwi-report nakuma contract ethu nakuma terms of reference bachaziwe akukho impela nje okuhlukile kunaloko esingathi singakuchaza kodwa ngishiloke ukuthi inoza kwethu abazindaba zemthetho ngaphe kwami kodwa nami ikhonyani ngicusanyana nje engayibona yemthetho umntwana wasosuthu wesilisa umntwana Bongiseni angisamboni uMageba kodwa bengivele ngamboni lensizwe ephethe la phambi kwami yenza ngingamboni manje ngazi ukuthi umntwana ukhona kodwa noma phela engekho umntwana bengazibuzeli bebusela iNdlunkulu bantwana baseNdlunkulu ngike ngathi ukuchaza kancane ukuthi thina njengethimba saqokwa ngokwama terms of reference akukho kuma terms of reference la kufaka khona indaba zasenkantolo kangangokuthi baye bamangala abaningi uma ngithi mina cha thina senza ireport nje kodwa angiyilandeli ngisho uyilandela indaba yasenkantolo ngoba kubona ukhosi bakithi ingani bakhona abanikazi balolu daba okuyibona abaxoxa lolu daba namajaji ngizolwenzani ke mina wasemaqulu yebo ngiyavuma ukuthi ngiyingxenye yesizwe sakwaZulu kodwa nami makuthiwa wasemaqhunweni yilo ngilandela ukuthi sekumiphi ke manje kwana lweNdlunkulu yakithi yonke thina esakhele lesizwe sikaZulu hayi bakubili nabanikaziyo yiba balilawulayo
yibo futhi abazokwazi nabazophawula ngalo. Mina ngizophawula kubani ngithini, ngithi ngisuselaphi nje lokho kuphawula ngaphandle kwento engiyizwile eNdlunkulu ke esithi kuyi-report ukuthi cha kuyi-report sikushilo phela ukuthi abanye ke eNdlunkulu bathi kungase kube nalomthelela. Sazisa nje umongameli, hayi ngoba kuudaba lwethu. Ngiyacela bantwana baseNdlunkulu ukuthi noma saqhubeki thina nalolu hlelo sokuzoqhubeka umongameli, kodwa nalifaka nje i-report cha niyosibuza nakukhona la sone khona. Kodwa bakufaka indaba nje ezinye niyasibuza nje ngoba phela mhlawumbe niyoba nengxaki. Kodwa siyobe siphendula into eyodwa nje ethi yabona njengoba sekubhalile la kumele impela leyo nto nje ukuthi cha wathi lo. Ngiyacela nje ukuthi sikwehlukanise kakhulu lokho. Makeba umntwana wesimame okhulumile phakathi kwethu indaba ezitha sakuchaza impela masifika la ukuthi AmaZulu kithina yimi kanye noMahlobo ngoba siqhamuka emindenini eyizizwe zakwaZulu. Ngakho ke akukona ukuthi nathi sithi hayi angaze ngizweke le ndaba, ngiyaqala nje ukuyizwa le ndaba, asisho njalo. Ngakho ke nathi sisho njalo ukuthi abanikazi bodaba bathi uma nje sinamathele lapho ekutheni thina sirepresent abanikazi bodaba, ngeke siphambuke sicabanga ukuthi kukhona la umchunu noma umahlongwa ngiyibeke eceleni inkosi, kodwa nayinkosi esizweni sangakubo sakubo nabo banalabi isiko bayazi futhi amasiko ase-Afrika imvamisa wahlukene kakhulu, alandelana nje kahle. Kodwa asikho la ukuzolawula ukuthi hayibo bekufanele kwenza ukuthi hayi thina sasizoncenca nje ukuthi hlanganani phela. Akusho futhi indaba ezitha ukuthi umntwana nayefika la ebesisuke sinemhlangano khona besingayibeki imibuzo eqondene ngqo lokuthi lokhu ke nikunisa kanjani ngoba imvamisa kuma kanje. Ngokwesike silazi imvamisa kuma kanje. eNdlunkulu ke nikumisa kanjani? Ayithi sibuza umuntu waseNdlunkulu senze njani? Senzele ukuthi asiphendule phela ukuthi hawu lokho esicabanga ukuthi besithi siyakwazi hayi yena unempendulo eyahlukile. Mase ibekile leyo mpendulo ngayesasho ukuthi hayi uyaphosisa. Sizothi yiloko wena okucabangayo. Bakhona bayomphendula. Thina nje kuba kuyangathi into ekufanele ngabe kade yaphenduleka ngoba uma abantu behlele enkundleni eyodwa bephendulana sheshe caca sheshe kufike nje siphethweni ukuthi hayi musuphambuka yekubelula kanjalo. Kodwa ke akwenzekanga. Nina besilo bese ngiphendula ke umbuzo wokugcina engethemba ukuthi umntwana uyosikoleka ukuthi cha abanye bethu hayi ukuthi abazilutho ngesiko lesizwe nje sithile esizweni samaZulu. Ngeke phela ngibe wangapha emachunweni ngithi angazi nje kusho ukuthi inkosi yakithi ekhona njengamanje esihlalweni yona kuyaqokeka kanjani. Nami ngingakuchaza lokho kodwa ngiyasemachunweni akuyona inkosi yaseNdlunkulu kaZulu
cha yaseNdlunkulu kaZulu bakhona abanikazi baye abazoyichaza. Ngiyabonga kakhulu ngalesimo.